look here. But abanye abazi ukuthi no, he fights for us. Big time. Kakhulu. And ngicabanga ukuthi lena izolinka kakhulu nengxoxo esibenayo ngesonto edlule ebiveza ukuthi this battle is not yours. Masithi vengeance is mine. Yazi khona izitori ezimbalwa la ngicela ukuyi-highlighta because ngiyakhumbula ngisamncane ngilalela umsakazo. Ngithola ukuthi khona abafethu abafika esitolo batshontsha bakwazi ukuphumelela ekutshontsheni kwabo bagijima baye ehlathini sebeyohlukanisa le mali. Mabefika ehlathini bayithola sebebanga ukuthi ubani ufana athole ikhathi enkulu kuneyomunye. Ngenxa yalonto bayithola sebexabana bodwa baze badubulana. Kutholakala omunye selimele kakhulu kwayila esechaza ukuthi no safike sarobha kulesa sitolo and then sithema sesihlukanisa imali sayithola sesilwa, you know. It's quite interesting lesi story umusizwa ukuthi murojiwe usuku usungesenaso i-background ukuthi kwenzakaleni after that. Wena uyithola usubhitha ukuthi urojiwe izinto zakhe ayihambanga kahle, awusasithola istory esiphelele ukuthi yebo urojiwe but uNkulunkulu usedilile nalona. Abantu abebethi bakulimaza noma abantu abebethi bazokukhwabanisa noma abantu abethi bezokuphuca something, uNkulunkulu usedilile nabo. Vengeance is mine. Namhlanje sifuna sikhulume ngalonto ukuthi asihlalene kwazini ukuthi uNkulunkulu is the only one who's able to settle the score. The question is, are you able to see it when it does it? Ngizodlula futhi kancane sikhule emphakathini ehlukahlukene mfethu. Kwamenye umphakathi esikhulele kuyo besinokuzizwa lezi zitori zixoxwa ukuthi khona amadoda benokushiya amakhosikazi ngoba babona ngathi abazali agijimela kwamanye amakhosikazi. Mabefika kulawo makhosikazi basheshe bathole izingane khona bese beyajabula ukuthi ngempela unkosikazi wami ubengazali buka manje senginezingane. Later on bese kuhambe kuyavela ukuthi cha ubaba kahle kahle akanayo inzalo. Esekuveza ukuthi nalezi zingane beyithola abengesize zakhe, you know. And then later on lo muntu osifazana obehlekwa umphakathi kubo ngathi nje ayikho indaba yakhe athole seba komunye umshado abe nezingane ifamily ibe right. Uma uba kwi relationship where people are making fun of you, even the person you are with is making fun of you, ngicela uthembeke namhlanje ukuthi vengeance is mine. Azi ukuthi uNkulunkulu uzosettlisha ama-scores. Ukho konke okubuhlungu odlula kukho njengamanje iba nakho ukwazi ukuthi God is able to settle the score. Ukuthi ukwenza nini lokho okwakhe. Ngidlulele kwelinye iphuzu sengizogoqa. Kwesinye isikhathi mageza siyasingene kuma deals mfethu angemahle, you know. Abantu basirobhe singazi kwesinye isikhathi sikubone lokho, you know. iBhayibheli ekhagayi likhuluma ngokuthi khona abantu they are hoarding things, bathatha yonke into barobha abantu zonke lezi zinto but uNkulunkulu uthi amaphakethe ababhobokile. Khona umuntu ozosirobha mageza kodwa uthola ukuthi iphakethe lakhe libhobokile. Yonke le mali ayiqongelelayo asirobhayo ungabe ufana uyasikhokhela uthi amaphakethe abo abhobokile. Uzakhuluma kanjalo uHagayi ukuthi niyambatha kodwa anifudumali. Vengeance is mine. uNkulunkulu unendlela ezihlukahlukene zokusettlisha ama-scores. Khona abantu abazokurobha ungene nabo kumadili bakubona ngathi uyinyoni, you don't deserve to be paid, noma you don't deserve to be paid enough. Ubabone bamba ngeemoto ezinkulu nakho konke only to find ukuthi God has just done something ngabo ukuthi angeke ngibanike ipeace. Yebo bazobukeka benabo ama-material things but they won't have peace. Today uNkulunkulu umethe ukuphindisela kungokwami usuke ethi lezi zinto wrong odlula kuzo. Have it in mind ukuthi God is the God who's able to settle personal scores. And sengiconclude uNkulunkulu mesettlisha ama-personal scores mfethu ngeke ngibone ungazothi kwesinye isikhathi kuba buhlungu. Khona abantu abasilimaza mfethu uNkulunkulu uthe mesesettlisha ama-scores sazizwa sesingathi sesiphatheka kabuhlungu ukuthi yebo Nkosi bangiphatha kabi kodwa ngibona ungathi ususiqinisile isandla, you know. Because when God finally settles the score, he does it in a way wena ubungeke uzukwazi ukwenza. Namhlanje noma ubani urobha wena noma ubani uhlekisa ngawe noma ubani ukulimazayo uNkulunkulu uthi the vengeance is mine. Ukuphindisela kungokwami. God is love.